Ngicela ukubingelela kubalandeli ke bomdlalo wethu ongena la ku-YouTube osihloko sawo siyindalo. Ngicela uqale ngibonge nje ngakho konke nisixhase ngakho nobuka umsebenzi nisubscribe kwi-channel yethu na-like nafaka ama-comments. Sizimisele ukuthi senze okungcono ngalokhu ngapheko lokho esikwenzayo sithuthukise umsebenzi wethu. Lo nibingelelayo njalo sengikhohlwe na ukuzethula umlondi ukuyena ubhala umsebenzi aphinda alingisa khona. Ngithi angidlulisa ukuxolisa kakhulu, ngiyazi nilindele episode 7. Sinezinkinga nyana ezincane njoba nazi ukuthi sihlezi sikhala ngesupport insiza kusebenza asinazo ama-equipments esiwasebenzisayo masishutha the same equipments asetshenziswa yilo baba osisiza masishutha endaweni enjengemicimbi nani. So ngenxa ukuthi siyabamba sibamba khona ngama-week, sishutha only ngama-weekends and yiso futhi isikhathi semicimbi ama-weekends. So amakhamera ethu nama-light and everything siyakusherisha okwenza kwesinye isikhathi singakwazi ukuthi sikuthole ukuthi sikwazi ukushutha. So kuzoba ne-delay anyana encane for episode 7. Ngicela nje ukuthi nisibekezele kodwa wona nakanjani uzoza kungekudala nje. Ngicela nje niqhubeke nibuke eminye imisebenzi ekhona la, likhona nekhwana elihle elizolokhu liqhamuka isigcawu sesibili sizoza. Neminye nje imisebenzi nisazolokhu niyithola nje la sinenzela yona. Ngicela ukuthembeka nje kwenu nokusixhasa kwenu, nidlulisele nakwabanye ukuthi khona umsebenzi nabangakwazi ukuthi basixhase. Siyabonga kakhulu.